Yabona osopolitiki as long as besakwazi ukuma phambi kweinkumbi zabantu bekhuluma amanga, betshela abantu amanga nje. Utshela abantu begcwele nje bebaningi begcwele istadium, ukhuluma amanga. Ungene e-TV nase ku social media utshela inkumbi zabantu ubatshela amanga. Hayi mina nabo sazoqhubeka sebamanzi neoil. Uyabona into ehlala ishiwo osopolitiki ukuthi bazoshintsha impilo zabantu, ayikho leyo nto leyo. Hey, ayikho leyo nto leyo. Basuke benamanga, basokhuphuza ahlaza amanga. Ayikho nje leyo nto leyo. Akekho umuntu ongashintsha impilo yomunye umuntu. Umuntu uyishintsha yena impilo. Umuntu ushintsha yena impilo. Wena the best gift ongayinikeza umuntu njengomuntu osuke nawo amandla okwenza lokho ukumshintsha ingqondo. Yiphi indlela ongayisebenzisa ukushintsha ingqondo yomuntu? As long as osopolitiki bengakhulumi nge-education system, as long as osopolitiki bengakhulumi ngokushintsha komthetho losusebenzisa la, ayayikho into abasuke beyisho. Basuke khuphuza ahlaza amanga. Abantu ngeke uzubashintsha impilo. Ngeke uzuyishintsha impilo yomuntu ofile emqondweni. Ngeke uyishintshe impilo yomuntu ofelwe i-conscious. Ungayapi uyiphi leyo nto ngeke uzuyenze. Angeke uzuyenza. Umuntu ofelwe umqondo, ofelwe i-conscious, ngisho ungamenzelani leyo nto lesifana neze. Angeke uze uyishintshe impilo yomuntu onjalo. Uyabona into enkulu engathini mhlambe eyayiworse, kodwa the best thing, ngizosho kanjalo ke mina ngizothi best into okufanele siyikope, siyithathe, sisebenzise, siyutilize kiyo, eyenziwa amalokhunjana ama-colonizers wethu ezama-African. Iyona leyo. Iyona leyo yokushintsha umqondo womuntu. Iyona leyo yokudila ne-conscious yomuntu. Kwakufanele thina siyenze leyo nto, siyithathe, sisebenzise kodwa profitably. Kwakufanele sisebenzise profitably. The only thing the only way ongenza ngayo ukuthi ushintshe ingqondo yomuntu, umshintshe inhliziyo, is to change education system. Is to change education system. Is to change umthetho esiphila ngaphansi kwawo. That's the only thing ongayenzela umuntu. That's the only gift ongayipha umuntu. So the rest lokuqamba manga ukuthi uzowakhela abantu ini, ngizobenzela, ngizobanikeza imisebenzi, ayikho yonke amanga yonke leyo nto leyo. Umuntu ngisho ngazi umnikeza umsebenzi as long as esafelwe ingqondo, esafelwe yilokho, ayikho into akazoyenza eright. Ayikho into ozoyibona, awusungamenzelanga lutho, lowo msebenzi uyefana neze. Uyefana neze lowo msebenzi ngoba ufikele ezandleni zomuntu onomqondo olimele, ofile. You understand? Yingakho abantu bazohola ukuphela kwenyanga begijimise, bejabulela ama-weekend lawe ekuthiwa makhulu. Behambele abantu boyigruvela, bebodwa bathengela impahla ezibiza befuna ukubukwa, bebodwa bathengela imoto zokuthi nje bebukwe kuphela nje. Yini kufela? Kufela kumuntu omnyama. Kulimele la kumuntu omnyama, kufi ingqondo, kwafi conscious kumuntu omnyama. So angeke uzumshintshe kumuntu onjalo uthi khona into engcono ozomenzela yona. Angeke. Ngisho ngenzani? Ngisho ngamakhelane. Ngisho ngathi uzomakhela izindlu bese uyayikhanda indlu. Ukulokho vela kuthengisele yona leyo ndlakweli lemkhukwini. Anganaki uhlale zakhiwa nje kodwa imkhukhu ayandi. Ngibona ngathi mningi ukudlula zona lezo zindlu esezakhiwa imkhukhu. Kodwa abantu behlezi bakhela izindlu. Okuchaza khona ukuthi inkingi isaselana kumuntu omnyama. Ustakile, usafile umuntu omnyama. Laba abantu labayana into abayenza ama-colonizers enza sure ukuthi adestroya umqondo kumuntu omnyama, adestroy conscious kumuntu omnyama. Wazenza amenza akangazazi ukuthi ubani.
Uyabona? Bamenza akangazazi ukuthi uyibani, bamdestroy ingqondo, bamdestroy conscious. Akangazazi ukuthi ubani futhi ubhekiphi. Uya-understand? Lo muntu onjalo usuke efile. Uyazi ukuthi maqeda benzani-ke bazokufaka ilokhu njalo. Bakubeka idolo entanyeni nge-education yawo base bafaka isichivizo ngaphezulu somthetho wabo. Benza sure ukuthi awuvuki njengomuntu omnyama. So thina iyona into kwakumele siyutilize kuyona-ke leyo. Yiyo kwakumele siyutilize kuyo ukuthi alright. Njengamanje mhlambe sesiyakwazi ukuthi kube kubaquzeke kancane. Alright. Ake silungise ingqondo kumuntu. Iyona into kwakufanele ukuthi sithi masikhuluma ngama leader, sikhuluma ngabantu abanjalo. Ake silungise ingqondo kumuntu. Masiqeda ukulungisa ingqondo simfixe ingqondo, simfixe conscious. We understand? Lapho noma usungamiyeka mdedele. Yabona umuntu uma usumlungisela lezo zinto lezo usukumnikeze the best gift. Usungaqala ukukhuluma ngendaba semisebenzi nani kodwa kusalayo sewulungisile la, walungisa la. Angeke ke umuntu onjalo uzumkhumbuza ukuthi kumele yena aone. Ngeke uzumtshela umuntu onjalo ukuthi kumele yena abone umhlabathi lo akahlezi phe kwawo njengento eprofitable. Njengento ekumele ayinakekele profitable. Angeke uzumtshela umuntu onjalo ukuthi yena makabe yi-owner lama properties. Ngeke umtshela umuntu onjalo ukuthi maka contribute kwi-economy. Angeke uzumtshela umuntu onjalo ukuthi ukuhlangana ubumbano lubalekile. Angeke. Ngeke uzumkhumbuza umuntu onjalo. Uyabona? Uzoyibonela yena. Yekela ukwakhela abantu lento ukuthi hlezi kuthiwa khishwa amafanzi kwakhela abantu izindlu. Umuntu onjalo, umuntu uma usumlungise ingqondo, wamlungisa ingqondo, wambuyisa conscious. Wasukhuluma wena ngendaba yemsebenzi, ngeke umtshele ukuthi abone isidingo sokuthi naye abe neproperty yakhe. Ngeke. Angeke. You won't need ukuthi wena kube namafanzi ekuthiwa ayaphuma ayokhandana nezindlu zemxhaso. Mhlawumbe iyadingeka somehow leyo mali leyo, but mhlawumbe ngaba kuyona ipriority engakho ukwakhela abantu izo zinto lezo. Mhlawumbe abantu ngabe bayakwazi ukuthi bazenzele. Wena okwakho ukuthi ukwazi ukuthi umaintain ushape lapho nalapho. We understand? Yini ingoba ulungise lento le kwakufanele uyilungise kumuntu. Ufixe la ebengimele ulungise khona. La ekwakumele ulungise khona kula ekhanda ulungisa iconscious yomuntu. Ama leaders ethi yona into ekufanele angabagxila kuyona. Iyona into ekumele ngabe lokukhulunywa ngayo. Hayi lento ukuthi uzoshintsha impilo zabantu zowakhela ini abantu ngokuzibashintsha impilo. Ngisho ngathatha umuntu odla ama drugs umthatha estradini, umhambise rehab, umdrain ama drugs, ubuye umfukamele. As long as yena engakashintshi yena, angeke uzumshintshe loyo muntu. Ngeke wena uzumshintshe. Usazobuyelela nje ama drugs naka ayiqhubekela nempilo yakade ephila. Akashintshile yena. Kanti into okumele mhlawumbe umsize ngayo ukuthi umbuyise lokho. Umbuyise lento le. Uzobona yena isidingo sokuthi kumele ayeke lento akayenzayo ihumsangano. Akwazi ukubheka izinto ngehlo elipositive. Yini ingoba kulungela ekhanda. Kulungela kwi-conscious kuyena. So iyona nto that's the only gift ekwakufanele ukuthi siyithole. Ingakho Steve Biko washona. Ingakho basibona ababe kade bebusa ngaleso sikhathi. Ingakho babona ukuthi kufanele bambulale uSteve Biko. Ingoba wayelwa impi dangerous kibo. Le bona bangayifuni. Angibona bambulela umuntu omnyama, baqedile ngaye and then uSteve Biko ulwa impi yokuthini ambuyise. uSteve Biko engakhuluma ukuthi uzowakhela abantu izindlu, wengakhuluma ukuthi uzowakhela abantu ama toilet. Wengaxhaphaza abantu ezowashintsha impilo zabo. Uyabona? Wayekhuluma ngeconsciousness. Wayekhuluma ngengqondo yomuntu. Ingakho bakubona isidingo sokuthi kumele uSobukwe ngaphili, uRobert Sobukwe. Ingakho basibona isidingo sokuthi uChris Hani kumele ngaphili. Ingoba babelwe impi ebalekile. Impi enkulu, okuyiyona eyinkulu kakhulu. Bayeka babelwe amandla namanje kusase yiba abaphethe njengoba namhlanje bepheqululwa oMadlanga nje, bepheqululwa uGeneral uNhlanhla Mkhwana. Salute to that guy. Salute to him. Ingakho namhlanje besapheqululwa uyena, ingwabona babelwela ini amandla.
banawo bawaphethe kamandla bamisuse futhi manje baphila nemgulukudu. uBhiko wafela iqiniso, wafela iqiniso. Solomon Mahlangu bafela iqiniso. Chris Hani bafela iqiniso. Robert Sobukwe bafela iqiniso. Ingoba belo impi ebalekile, impi ayidingeka ukudila nani nalento elimele kumuntu omnyama Nkosi yami. Ukudila nalento ekuyiyona elimele kumuntu omnyama. Umuntu omnyama ngeke uzumtshela abantu abamnyama bahlakaniphile bakithi. Bahlakaniphile abantu bangenhla abantu abamnyama ngokuhlakanipha. Kodwa lokho kuyize ngoba kulimele la. Mhla kwalunga lezo zinto lezo. That's when you're gonna see i-brilliance yomuntu omnyama. So osopolitika bayeke ukukhuluma manga. Bahlezi bekhuluma manga bempongoloze umuntu aqambela abantu thousands yabantu abaqambela amanga akhulume nje amanga azoshintsha impilo zabo. Ngeke uyishintshe impilo yomuntu. Angeke uzoyishintsha impilo yomuntu. Ngisho ungafike kulezi ndawo lezi zamadropa ungitshela ukuthi uzofika ulungise ngoba behlezi uqamba amanga bethi bazolungisa idropa, bazoclean idropa, bekhuluma into engekho. Ayikho lona ngeke uzoclean idropa as long as lisahlezi umuntu olimele la. Angeke uzoclean idropa. Ngoba noma ngathi uyashayela njengamanje ucosha amaphepha udlule ubheke le uzothi ungakafiki nakuphi sebechamile balahla amaphepha phansi balahla ubhanana phansi bashidabisa izingane khona lapho yonke into nje inenzo sesiyenzekile la emuva kodwa ubuklinile. Ingobani kuhlezi umuntu olimele emqondweni therefore akasiboni isidingo sokuhlala endaweni eclean. Akawuboni umehluko phakathi kwalento wena oyenzile nale yenziwa nguye. Ulimele kanti kube kuthiwa la bese kufikisekile wena wasuklina wasushona le uyawubona umehluko ukuthi hayi man that was the best environment eshiwe lo yamuntu therefore I must keep it clean. You understand? So